Inibingelele kuphina kufunye Kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu Hlezo Sibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavidiyo ami. Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV. Bafowethu singena yonke indawo. Sifika yonke indawo. La uyabona ke these days sesinyonyobela abaculi manje. Singena door to door singamasosha namaphoyisa. Ukani ke namhlanje nginiphathele bani? Usazoyichaza sanibonani babukeli beSelect Africa TV. Ngiphathele elinye celebrate namhlanje. Bhuti wami sawubona. Nijani from time. Sikhona bhuti sesishintshile thina manje. Sesiyaninyonyobela manje ukuthi sifuna ukuzwa ukuthi niphila kanjani. Awubatshela ababukeli ukuthi ubani mfowethu, udabukapi, wenzani. Sanibonani babukeli beSelect Africa TV. Mina igama lami nguMadlokoza, owaziwa nje ngengoma ezimnandi ontabadilika uNomathemba ngicela ukweshela ndukwemqubeni ngeke. Ngicela uweshela. Iyona le ngoma. Ya yini Awushayela nje, awushayela. Ngicela uweshela bo. Ngicela uweshela. Aye. Hey, babukeli beSelect Africa TV nginitshelile ngena door to door manje. Ngiyisosha ngiyiphoyisa. Angizileke ukuzothatha lento enani itapile abaculi cha. Sizoxoxa nje ingane zakwethu ukuthi siphila kanjani kulesimo esikusona mfowethu. Konakele ezweni asikwazi nokucula mfowethu ama event awekho. Sinjani isimo ngana kwethu? Hayi isimo sinzima kakhulu ikati leleziko sidla umunyu ngempela ngendlela esingasithole kahle isimo ngendlela siphenduke ngaso. Lokhu sahlala phansi asiqashwa ndawo njengamanje. Noma be lo kho ongena kuma iTunes akwenzi lutho. Imali evamise ukuthi isenza siphile yiyo leyo qashwa kuphi na kuphi la singasakwazi ukuthi kumele sitholakale khona. Hey nibuza udaba nje onzima kakhulu ekhaya likhulu eSouth Africa TV. Kani yakwethu uyangena emculweni. Lusuka phi uthando lomculo kuwena? Hey lusuka kude kakhulu uthando lomculo kumina. Lusuka kuMaskandi hle mangikhuluma iqiniso. Lusuka kuMaskandi ngumfana okhule emncane edlala isicathameya kodwa ebizwa nakushamene. Ngibizwa kuScoop Madansolo. Ngithanda kwezinto zami nje same like acting even nalapha. Into ezihlukile nalapha. Ngathi mangikhula ngafunda isiginci 2011. Ngaphinde ngacula umculo wami uMaskandi wongomunye umculo. Ngase ngilalela acapella lapha neThe Soil. Hey ngawuthanda futhi umculo weThe Soil. Kwafika oSjava hayibo. Ngayithanda umculo kuze kufika no Black Diamond noMlindo nobanibani. Ngikhona sengikhona already egemini kodwa ngale. So ngase ngifika nomculo omusha ke engithi digital Maskandi ongasukile kuMaskandi kodwa welele ngaphesheya. Mfowethu ngiyakuzwa and udlala ingoma ezimnandi kakhulu unoma uhamba ngemoto uyewuza uthi mangidlala ingoma babuza abantu ukuthi hayi ubani lo mfowethu uyazi khona into engijabulisayo ngawe wena uvele wangalandela abantu bonke abacula uMaskandi noma wayiqhamukela nento yakhe eceleni isuka phi lento Isuka kude kakhulu. Khani ngiqala ukuzwa umculo omusha owafika noSjava. Nginami nginetshisekelo yokufika nomusic omusha. Ngale nkathi mawukhumbula kahle umuntu ebediyelekile osuke emakhaya uthi awu cula uMaskandi ngisho uyongena e-studio nje ubona ukuthi siyacwasa lezi ezinye. Awu uzofaka ivesi la kaMaskandi ngomeni yami. Yabo ngase ngiqhamuka nami element amasha ukuthi ngize lo music omusha sha. Onesiqi sikaMaskandi, onesiqi hip hop, onesiqi afro pop, even acapella music yami uyayizwa itest encane ukuthi lo muntu unayo into entsha afika nayo. Isuke kudeni kakhulu lento le esihamba nayo. Kani yakwethu lunjani uxhaso abantu baxhasa kanjani emculweni kuhamba kanjani uma uyibheka ezingomeni zakho ozikhiphile noma ezingomeni zakho abazizwile abantu lunjani uthando abakunikeza lona? Hey lukhulu nami liyangidumaza nje empeleni. Ngoba kuyimanje ziyagijimela even la kuma iTunes ko
YouTube kuphi ziyayigijimela ihamba ama-views aphambili ekubeni ngingumculo ongaxaswe umuntu ngokwamakhampani. Ngiphinde ngibonge nabafana The Boys, ngibonge oGqongqa noThando ukungichasa lapha kule misebenzi abasuke beyenza. Angazi ngabala ngithini emathiwa ngiyakwazi ukugeqa amagula bengawageqa ngibonge ngomlomo umuntu ngamunye ngamunye. Bhuti wami mhlambe yini ongayifisa ekuthenini mhlambe abantu asebewulalelele lo mculo bawuthanda bexhase yini ongacela bacele naba bakubuka Hey ababukele emakhaya mabeqinisekisa ukuthi ngoba isimo sivulwa siyakhona ukusibhuka umuntu njengamanje ongawazi umusic kaMadlokoza ahambe yosesha khona la ku YouTube useshe ukuthi Madlokoza uzofika ayidelele yena mayisayidelele yena usengasukuma phezulu lapha esezwile ukuthi hey ngingathemba la asukumele phezulu ukuthi sithole kweminye ama-community radios sikwazi ukuyifikela thina sambise music nala singafikile khona akwazi ukusabalisa lapho nalapho siqashwe noma engabe kuphi la okuhlangene khona abantu mayifuna ukusiqasha sikwazi ukuqasha sithole lowo madlana ukuze sikwazi ukuthi siphushe futhi umusic omusha ozayo ukuze siqhubeke sibe nogqozi nofuqufuqu lokusebenza futhi. Yezwa kahle Madlokoza mfowethu sesizoyivala nje ithi ingane ekhaya ngiyamthanda uMadlokoza nami ngiyafisa ukucula amapha ama challenges mfowethu enibhekana nawo emculweni. Hey Hey muhle umbuzo wakho umsakazi wami inkinga maningi ama challenges. Ukuqala uqala kumele ukwazi ukuhlanganisa imali yokungena e-studio. Okwesibili kumele umoya wakho no-producer wakho ube into eyodwa kuze ukwazi ukwakha ingoma ezophila iphilela isizwe ngoba into engifuna ukuyazisa kumuntu osemusha osafuna ukungena e-studio uculele yona intombi yakho noma umama wakho abantu abazokuvuna noma ubhede ucula abantu bonke shuthi kumele ihlangana lento isasuka phansi mawukuthi ikejeke lapho kuba into yakho kuba nzima ukuthi iye phambili. Yabo ama challenges esidibana nawo yokuthi asikwazi ukuthi siyofinyelela ezitudio kalula kuba nencushuncu nje eziningi ezintweni zokurecorda. Osibili asinawo ama recording label konke sikwenza ngamandla ethu. Kuningi nje esingakwazi ukuthi singakulungisa ngani. Kani kwethu siyabonga ukuthi usinikeze ithuba noma sikubamba offline ngoba sinengosentsha ke la kwi-Select Africa TV ukuthi wenzani lapho ekhaya ungumculi esingenela bonke abaculi nawe ube omunye wabo wenzani lapho ekhaya sivalelwe nje ingosentsha leyo. Siyabonga ke mfowethu ukuthi ube omunye wabo ongenile kule ngosi mfowethu ngicela ubanikeze ama details zakho abantu. Ngiyabonga kakhulu kwi-South Africa TV. Mina nguMadlokoza la ku Facebook Madlokoza Digital Maskandi. Siphinde sibuye la ku Instagram @Madlokoza DGT na ku YouTube Madlokoza DGT Skandi. Siphinde siye ku Twitter Madlokoza DGT kuphelele. Siyabonga kani kwethu siyabonga kakhulu ngijabulile kuba nawe. Hayi ngisazohamba kudlala lezi ingoma ke bafowethu. Hayi kusazoba mnandi nje yabo mangingena emotweni bhuti wami ngizodlala ingoma ngithanda lethi ngifuna uweshela angifeatureishe siyabonga bhuti wami ngifuna uweshela ntombi ngifuna uweshela bo haye madoda siyabonga babukeli we-Select Africa TV benginoMadlokoza insizwa wafethu ningakhohlwa ukusubscribe ku-Select Africa TV nisilandele ku Facebook TikTok sobe sicula noMadlokoza ke manje sithi sifuna ukweshela ngicela uweshela bo injalo siyabonga kakhulu uthi Select Africa TV and we are subscribe bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele izizwa nje Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo nje ngokubuka ama video ami.